Sathanda ukubingelela abalandeli beshane esichaza uphupha igama lami Buhlenge wesibongo Mbotho. Namhlanje nesifiso sokuthi ngichaze nje ukuthi kusho ukuthini ukuphupha indlulamithi. Isilwane ke lesibakithi esisuke sakwesasendle. Uma sikhuluma ngesilwane sasendle siziveza kwena bokwazi ukuthi suke kukhona umuntu osuke emanxiweni akini noma umuntu ohambele entabeni noma umuntu ongahambelanga ekhaya lakho, uyabona? Labo bantu basuke belethwa kumyalezo okwazi ukuthi bakwazise wena ngesimo sokuthi wena empilweni yakho wengamelwe noma ulandelwa umoya wabantu abangaphelelanga ekhaya noma ulandelwa umoya wabantu bakini abakufuna emanxiweni akini noma bazoziveza ngalesi simo abazosisho ngombala walesilwane abasuke beza ngaso. Khumbula-ke umbala wezilwane ezixuba umbala omhlophe nombala omnyama, nombala omhlophe nombala omnyama noma ngabe umbala obovu bakithi basuke bekhombisa ukuhlangana-ke phezu kwakho ngenkulumo abasuke beyilethile ukuthi wena uzoba umuntu isikhumba sayo indlulamithi ithini. Uzoba umuntu onakekelwayo ngokuthi akwazi ukuba nezinto zokwembatha emzimbeni ungabi sehlazweni. Ungabuke usubukeka phansi abanye abantwana ngoba nakho ungakwazi ukuba namandla ukwazi ukuzenzela izinto osuke ufuna ukuzenza, njengokuthi ube umuntu okwazi ukuthola into kalula yokwembatha nemfudumalo kanjalo. Indlela ozophila ngayo izoba lula okudlula abanye abantu. Khumbula phela ukuthi indlulamithi lo ikwazi ukufinyelela emithini abanye abantu noma ezinye izilwane ezingafinyeleli kuyona. Okusho ukuthini? Ngokwasedlozini uyokwamukela kalula wena izinto abantu bakini ababeyileza nesibusiso sobe siqhamuka kubo kuloyo mndeni owazala loyo muntu. Khumbula sithe sisihlahla sisuke simele isigaba noma isiqu somuntu oyoba nezingane zakhe esigabeni esilandelayo. Shukuthi lo muntu ofike lapha kuwena njengamanje uzokukhombisa into ethi mina lapha ngiqhamuka khona kubazali noma kumama noma kubani okwaba nabantwana wazofika esigabeni esikanje, ngiqhamuka ngaphansi kwabo, ngiyakwazi ukwamukela kalula izinto engikwazi ukudlulisela kubani? Kuwena. Usho njalo umoya wakhona lapho. Umuntu oyokwazi ukuthola izinto abanye abangafinyeleli ukuthi bazithole. Noma ngabe ikude kangakanani noma ngabe inzima kangakanani, kodwa yena uyakwazi ukuba namandla okulanda leyo nto. Enze njani? Anikeze wena. Wena ujabule. Sho ukuthi ungabala umsebenzi, ungabala impilo, ungabala injabulo, ungabala konke okuhle, ukondleka kahle kahle konke. Ungabala ukuzembathisa emzimbeni konke, ukuthi uyakwazi ukuthi yena amukele kalula kunabanye abantu aphila nabo. Uphinda athini futhi mawuphupha indlulamithi sorry? Kusho ukuthini? Kusho ukuthi wena uboba umuntu noma uthi ungumuntu noma ungumuntu kuwe okwazi ukukwembatha ukukhombisa. Ingozi suka kude, izitha zisekude, uyabona? Kodwa futhi mase yabhekisisa ngabo umuntu onejubane lokugijimela izinto engakaziboni kahle kahle. Kuthiwa nthi uqaphela ingozi iza kude ingaze ifike eduze kwakho ikulimaza ngoba wena ubuye ungabi nawo kahle hle amandla okuzilwela nezitha zakho. Kodwa umuntu okwazi ukuphiwa izinto abanye abangaphiwa zona. Uma kanjalo funda-ke manje ukuthi uzogada izitha eziseduze kwakho, into ngaphambi ukuthi uyenze uyibhekisise, uyiqaphelesisise ukuze izofika injengoba injalo kuwe ingonakele. Gada abantu abasuke befuna ukwenza wena okubi. Isho njalo ngoba uma ungakwenzanga kanjalo kulula izitha zakho ukuthi ziqumbe phansi zibe seziyasizakala zithokoze ngawo. Ngoba wena kanjani ukwazi ukuthola ezinye izinto bona abangazitholi. Makuthiwa uyindlulamithi ukwazi ukudlula eminye imithi njengoba usazi leso silwane. Shuthi kokhokho bakho abaphila esigabeni esidala baba abantu abakwazi ukuthola izinto, baba abantu abaqinile abathola izinto ezinhle okudlula ezabanye abantu. Noma ngabe kuthiwa inkinga ibikade ingakanani, bekwazi ukuthi kodwa okusalayo lento fanele igcine beyitholile.
Abantu abakwazi-ke ukulanda into ekude laphaya mase beyakwamukelisa yona. Uyabona? Kodwa bhekisisa, qaphela, zinake izinto, zinikeze isikhathi ukuthi into yiyo yini. Ibuke ingozi sezakude, ungabe umuntu osondela eduze kwezitha udlalela eduze kwezitha zakho ngoba ziyokuqumba phansi, ngoba phela wena ukanjani? Awusiwona umuntu onolaka. Lelo thonga alisiyena umuntu onolaka, lize nje uzofunela wena noma ngabe into iyinkinga kangakanani ukuthi yenzeke. Indlula mithi-ke leyo. Uyabona? Ake ngiphinde nginezelele elinye nje iphupho. Ake ngithi-ke uphupha impunzi. Uyiphupha mhlampe impunzi inoma ingamuphi umbala. Khumbula umbala o-grey, sitheni kuwena? Abantu abasuke behlangene lapho bakuthi kufanele balungisele, bageze, bahlambulule ukuze kube kuhle phela phezu kwakho, ukuze kukhanye mase kuphinde futhi kungazoshintshwa umuntu. Ma ngabe kuthiwa ibi-brown, abantu phela laba bakwazi ukufunela wena okuhle. Khumbula-ke impunzi, isikhumba sayo siyasebenza emzimbeni womuntu. Impunzi, isikhumba sayo uyalala kusona, balala kusona, sicishe sifane nembuzi. Icishe ifane nje nembuzi kodwa yehlathi. Ngenzela isibonelo, ngisho ukuthi kukanjalo. Shuthi noma ingawenzi umsebenzi kodwa iyinyamazana, ke ngisho njalo, iyinyamazana okwazi ukusebenzisa isikhumba sayo uphinde udle inyama yayo. Uyabona? Lalela-ke. Uma ukwazi ukuthola inyama empunzini uphinde ukwazi ukuthola isikhumba, shuthi abantu abakanjani lapho? Yilapho usuke khona wena uzofudumala, ugqokiswe, unothe, uphinde futhi ungabi nendlala. Uyabona? Nakhu-ke wena usuyiphuphile impunzi, uyayibona. Isho ukuthini indaba yalapho? Ithi wena njengamanje nakhu esikunikeza khona. Sikunika imfudumalo, siphinde sikunikeze ini? Ukudla. Awuyibambile-ke, ngifuna-ke sihlukanise lapho. Awuyibambile, uyayibona. Bathi wena siyakunika izinto ungazinaki, awuyibambile, uyayibona. Ukuyibona kwakho okusho ukuthi kunezinto abakunikeza zona, mhlampe wena unjani? Ungazinaki. Asithi ibijahwa izinja, iyaphunyuka, okusho ukuthi ithonga lakho elikugadayo elinye lakho liyakwazi, lasekhaya lakho njengamanje liyakwazi ukugijimisa, lifunele wena into enjani? Ozoziphilisa ngayo uma libambile. Basho ukuthi sihambile-ke sayofuna indlela ozophila ngabo umsebenzi. Into kanjalo. Uma izinto zakho zithe ziyayijaha zangayibamba, okusho ukuthi bathi laba bantu wena uphunyukwa izinto ngoba kunezimo ezithize ongazilungisi. Mhlawumbe asithi inja yakho ivele yakhathala, yashiya, bathi wena ukuphunyukwe imisebenzi, ukuphunyukwe izinto ezinhle esikunikeza zona ngoba unjani? Awunakanga thina. Noma awukhulumi nathi thina efanele singabe sibhekela wena izinto. Noma kuyafana sizokunikeza le nyamazana ujike uyidle wedwa. Yazi ngobani? Ngoba ngisho ungathola umsebenzi, ngeke ubuyele emsamo uyokwazi ukwenza isithebe, ngeke uwenze lutho nje ngakho, kuzoba ngathi okwakho wedwa. Mase laba abantu abaziveza ngezinja kuwe, mase bekhombisa ukuthi ngeke thina size sihambe siyozingelela umuntu inyamazane kodwa yena ekugcineni ezoyidla yedwa. Into kanjalo. Uma uphupha inyamazane bokwazi ukuthi bakukhombise ukuthi kukhona esingase sikunikeze khona, kodwa phela nawe ngendlela onganaki ngayo uzothi mase sikunikezele le nyamazane ujike uyidle wedwa. Uya ngokuthi ubone yenze njani. Yabona? Cela ukuthi namhlanje ngime lapha-ke ngizobe ngiqhamuke nokunye ngokuza. Ngiyabonga.